Ngikubelele ngomukele kwi-channel iNew Flick kama kuPastor WeNingi la khona nje ngathi ke uNkulunkulu engakubusisa yonke into oyithintayo noyizama empilweni bese iyaphumelela. On Instagram uxolana_Enoch uma uthola ithuba ungakwazi ukuthi umfollowe kanti ke la sizobe sibheka iphupho namuhla lika Manco angazi noma uManco o uManco mhlawumbe ulibiza ngolika Mageba noma ke nje ngolimi lwalapha eAfrika ukuthi uManco noma kuMenco kodwa ke sesithi ngamabomu uManco. Usithi enkosi kakhulu ebhuti wami izolo ke ndiphinde ndaphupha ke ndiwela ondisiwa emgodini ngaphakathi bekunemfene ndaphuma ngaphandle kodwa ke ngiqabuke sengiphinde ndaphakathi naye kuthe sekusenjalo wavela umuntu endimaziyo wathetha nalemfene kukhangeleka ingathi ke bayazana. Into esizoyiveza la ukuthi into yokuqala uma uphupha uwele emgodini kuyaba uphawu olubi nosuke luxwayisa ukuthi mhlawumbe kumele ke mhlawumbe uqaphele ngoba mhlawumbe kusuke kunomuntu okwamanje mhlawumbe ongenzeka umuntu okholela ophathe noma ke ongakuniki izeluleko ezifanele neziqondile empilweni. Okwesibili kuyenzeka uma uphupha uwele emgodini kuba uphawu usuke lokutshela ukuthi mhlawumbe wena ngokwakho mhlawumbe uthatha inqumo ezingalungile nezibeka mhlawumbe impilo yakhe engcupheni. Okwesithathu futhi kuyenzeka uphuphe uwele emgodini kanti la uyaxwayiswa ukuthi uzobhekana nengozi noma uzobhekana nenkinga noma ubunzima ozongenzeka uzothola kunzima ukuthi mhlawumbe uphume kubona kalula. Asiphethe ngokuthi uma uphupha futhi usubona ke mhlawumbe imfene uphawu olungasho ukuthi wena usondele nomuntu omubi noma usondele nomuntu ongumkhohlisi futhi ononya ongenza futhi ingozi noma okungenzeka uyakugadla njengamanje ngemithi emibi. Okusho singasho ukuthi kumele uqaphele lo muntu loyo ombonile ekhuluma nalemfene kungenzeka kunabantu akuhlanganyela nabo abangalungile noma kunabantu ababe abangalungile abakuhlanganyela naye lo muntu lo ukukwakhela mhlawumbe uzungu noma ukukhuluma kabi bekuhlelela izinto ezimbi empilweni. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu ekulonde uNkulunkulu akakubusise. Ungakhohlwa ke ukulike ama video onke kusuka kule namanye esiwenzile ngaphambilini. uNkulunkulu ekubusise.